Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Namanje usashaqekile umndeni owesilisa oneminyaka engu48 usiphiwe isixake kokubeka ukuthi utholakale esemathamba mhlophe endlini yakhe ahlala kuyo eDanal ekwaDukuza eNyakatho neKwaZulu Natal. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Uthi ufuna izimpendulo umndeni owesilisa otholakala esemathamba mhlophe endlini yakhe eDanal ekwaDukuza eNyakatho neKwaZulu Natal. Lo wesilisa kubeka ukuthi wagcina ukubonakala ngomasingana kulonyaka, kubeka ukuthi ke utholakale endlini yakhe esemathamba mhlophe. Usiphiwe sixake kobe neminyaka engu48 kubeka ukuthi utholwe ilungu lomndeni wakhe endlini abehlala kuyo. Ngokusho komfowabo uSithembiso sixake ukuthi ngenyanga edlule kufona owesilisa efonela umshana wakhe wathi umufi uyaphila kodwa bayaxake kuma sebemthola eseshonile efaswe nangezitambo zekagesi. Uthi abakufisa kakhulu amaphoyisa asheshise uhlelo lolubofuzo ukuze bezokwazi ukungcwabela umfowabo ngokukhulu ukusheshsha njengoba abangabazi ukuthi ngempela uye. Kuba uthe okwamanje iziko labezindaba lisazama ukuthola ukuphawulwa kwamaphoyisa. Uqhube wathi udaba lusaqhubeka kanye nethimba lebezindaba lusaqhubeka nokulandelela abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene ngaso lesigameko esibashiye bebambe ongezansi. Ulindelani Mlindosi uthe umndeni amasimba bebenganandaba nalomuntu akwazi ukuthi umuntu ezezotholwa emva kwesikhathi eside kangaka. Ungwane ezingwane uthe wagcina ukubonakala ngoJanuary kodwa futhi utholakala endlini yakhe. Wona lo mndeni okusho ukuthi abakaze nje bambheka ngisho kwakhe njengoba sebevela manje bejahe indaba yomngcwabo. Sonke sindu uthe omakhelana basezwa nephunga nje wabe sefaka ama-emoji amangele. Ubathabile Dlamini uthe hawu bafethu akekho nowacabanga ukuyobheka endlini yakhe noma kutshelwe amaphoyisa ngesikhathi esadukile engatholakala ngoba kwakumele kutshelwe amaphoyisa kusa-early ukuze bekwazi uhambe beyomfuna. Kodwa ke ibhlungu kakhulu lento abesefaka ama-emoji akhalayo. uNondujo ubuthe cha imhlola le endlini yakhe kwakuyindawo yokuqala nje kwakumele bembheke kuyona. Uvelaphi icela uthe umphakathi sona sonke lesikhathi ubungalizwa yini iphunga. Bafethu ke maningi kakhulu ama-comment ngizofisa ukwazi ukuphala kweni khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.